isimo obhekene naso. Angibazi ubuhlungu lakubo, angikwazi ukukhulunywa kabi abakhuluma ngegama lakho, kodwa ngizothi kuwe kuleso simo leso obhekene naso, isizini lesizini iyedlula. Bayeke bahlekise ngawe, uJehova uyahlela ngawe. Bayeke betha ulutho, kodwa amazulu ayahlela ngawe. Sebekulahlile abantu obethembayo, sebekujikela abantu obethembayo. Walahla umngakho, walahla indoda yakho. Lalela hlobo sami, ungazilweli. Lithi iBhayibheli lami niyothula mina, ngiyonilwela mina. Uvuke ebusuku phakathi kwamabili, uthi ungcwele simakade. Ufuna umsebenzi ungawutholi, uthi ungcwele simakade. Sebehlekisa ngawe abantu, uthi ungcwele simakade. Ngenkathi umnikeza udumo, wehlisa usizo. Lesi sikhathi ukhuphula indumiso iya kuye. Ilesi sikhathi ehlisa amandla empumelelo yakho. Lalela, impumelelo yakho ayikho ekutheni uzalo ubani, ayikho ekutheni uphuma kwifamily enjani, kodwa impumelelo yakho ikuJehova. Sothi kuwe, sukuma namhlanje uthakaphele ngempilo yami. Usho kanje, uphakama umdumiso, dumisa isimo sakho, dumisa nami ngiyacela kusami. Uthi ungcwele, ungcwele, ungcwele solinanini. Ungcwele wena ukhona emuno umhlaba ungekho. Ungcwele wena ungehluleki. Ungcwele wena othembekile kuze kube phakade. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho namandla. Sinikeza udumo, sithi ungcwele uJehova, sithi ungcwele.